Ningizimu Afrika nina beyinkashana enkulu kaMenzi nabengidlula mithi yakithi kwakhangela mina ngingunokwatsha ozikhunga ngingumzukulwana kavungamisa uvalavala sekuvalwa ngamakhanda amadoda lapho ngisuke ngibemeza ukhokho isilo seswatini bayethe phakathi kodwa njengamanje hleli nosigadla senyama safela emazweni sizothi ke namhlanje sisodwa isigadla dokotela mkhulu isigadla senyama sisodwa isigadla senyama asikho ku Facebook kade abekhona abanye Sigadla light, sigadla nyana. Sisathi sigadla utheni mkhulu namhlanje? Ngithi mina izwe lonke liwazi ukuthi isigadla senyama sisodwa. Mkhulu. U2 + 2 uyedwa. Ula kwaMhlaba yalingana. Yebo. Akekho futhi omunye osazobuya umthole. Kodwa bese kuba buhlungu ke kwajonga ucacisele la. Mkhulu. Kusuke kube buhlungu ukuthola ukuthi abantu abanye bangabelaphi. Uyangizwa? Yebo. Mhlawumbe bangibuka kakhulu bagcine bethanda indlela engenza ngayo. Angali ke lapho. Ugcina uyi role model kubona. Ngi role model yabo ngiyabonga. Yeah. Angili futhi nalokho. Kodwa ke manje awukwazi ukusebenzisa izibongo zakwaSibiya. Ayi ngoba le ndiya kaSibiya. Awukwazi ke. Nawu nedlozi lakho. Kanti usuzoyibonakalisa phela wena kubantu ukuthi awazi lutho. Kodwa isigadla senyama. Angifuni mina umuntu agcina umhlaba. Yazi umhlaba laba abantu esibashuthelana nabantu ababuka umsebenzi wethu bangabahlaziya abagcwele. Mkhulu. Bafundile futhi bahlelekile. Bahlanipheka futhi kakhulu. bakhulu kunathi. Mkhulu. Ingoba thina siphiwa amandla ukulekelela impilo zabo kuphela. Mkhulu. Lalela ke kwaJohn. Mkhulu. Abantu abaningi kunenyanga eningi and siposta abantu uposta nje ku YouTube uzosebenza ku internet. Yebo. Yimi isigadla senyama esithakathayo. Yimi ugogo logobili salukwa Sempondo. Yimi umqabuza nkukhu zinamatshwele. Yimi umpandeze umuthi ziyababa ziyashiqula. Kuyacika kusuzwe enye indoda Isibiza mali bonke. Ama photocopy. Ulithi mkhulu uyawukhuza lo moya lo ukuthi No. Awuphele lo moya. kwaJoe We copy and paste. kungcono mfethu kube uyingane yala ekhaya Ethwasa la ekhaya. ethwasela ekhaya Yadla impande la ekhaya. yadla impande yala ekhaya Usungasho. awusungafaka ungakhotha ezibongeni zikababa wakho Yebo. ungakhotha ezibongeni ucaphune lapha phela kwaJoe Yebo. ezibongeni zikababa wedlozi lakho Yebo. hayi ukuthi nje wena ngokuthi usuzezi uyinyanga hayi ukuthi uyazenza uyinyanga bese Uthatha ibongo. uthatha ukwenza kwami kwaJoe kanti abakini bakupheni asiqala lapho abantu kubakini bakupheni mina angifeki ngumthakathi nje ngizimele angicangizwe ngisigadla senyama mina ugogo logobili salwa Sempondo nguvumani ovunye ezizweni ngisandla sembethe izwe nomhlaba ngaxoshwa imfene phela le izibongo wegwaJoe Ngempela lapho igameko odlula kuzona manje wena uma usuyibiza ngegameko zakho zo 2 + 2 ubungakazi ushuthi kahlahle usuke ehlanya lo muntu omkhulu asisho njalo mfowethu ngokuhlonipha izwe usuka anobudede ngobukhulu ngoba awukwazi ukuyibiza ngebona hayi ngigoqile mina ku internet ngigoqile la emoyeni on air uyayibona ngigoqile baba ngigoqile on air so manje ke kwaJoe manje wena mawufika izolo uqhamuka uthi umqabuza ukuthi umpandeze umuthi zababa zashiqula hey abantu nje bahlaziya bayabuka bathi we kahle wena kwaJoe la kwimedia isuke balindele ukuthi abantu wenze into yakho ungayikhophi into kwaJoe uGwaJoe akubo uGwaJoe u2 + 2 akubo 2 + 2 angitwa ngizwa kwaJoe asingakhophi noma ngabe uyangilandela shintsha phela kunabantu abaningi engibancomayo bafike bashintshe nje nabo phela bashuthele emahlathini nabo ngavele ngayeka ke emgedeni nganginomgede ulapha kwaJoe ngawuyeka umgede ngoba ngabona abantu abaningi sebakhuluma ngomgede ngathi mina angifuni izwe libone ngathi sonke silapha ngendlela efanayo manje sebezofaka amabhayi nabo ehlathini kanje esigogweni ngeke balunge ilonji hayibo hayi kona kwaJoe ilonji yangizwa ilonji obuthakathi ilonji obuthakathi kwaJoe phela kwaJoe lento ngayiphiwa angingizwe kwaJoe yangizwa nje angifika awuyibukanga kumuntu no kwaJoe ungayinika ungayibuka kanjani kubantu ngoba wena ungeniwe awungenanga hayi ungeniwe awungenanga lento kwaJoe ungayifeka kunomehluko phakathi kokungena nokungenwa mina ngangenwa awungenanga umoya wobuthakathi angizisanga mina mkhulu propheticalisaza ngale nto no angiyanga mina ngathi ngiyofuna ubunyanga ngizalwe nawo angiyanga mina ngathi ngiyofuna amandla okuduma kodwa ukuduma kusukela ekusebenzeni kwami
Sigadla senyama safela mazwe. Ngayibeka uyabona. WekwaJoe. KwaJoe ngakho ke uNkulunkulu bakithi akasize. Abantu abanaki iphiwo zabo. Yenzo kwakho. Uyedwa u2+2. Uyedwa u2+2. Abaningi ke abalandeli bami abanye sebazi baheka inamba zami. Bakithi ngifakela imali mina noma ikuphi. Yebo. 2 angeke mina ungithole ku Facebook angabi na uma sengicreate page la ka Facebook uFacebook awukho sizobasisa kwaJoe uma ukuthi kuhamba kuyafika lapho singabazisa siba update ukuthi no sekuzoba ne Facebook kanjani kodwa nje kumanje ngisahlele emahlathini mina uyabona mangithi impande ezokuthi laba bazashuqula uyabona yekelani manje ukushiya ibongo zami kungcono nje nikopele okunye angivele ke kwaJoe uma usudumile wena mfowethu kunjani inengane uthola nje zibi zomesi yebo ngenxa yokuthi babona igama kodwa hayi ukuthi besikakhela ngamaqhubo ayithathe yonke into kwaJoe ukuthi phela uke wangibona saxhawulana kusho ukuthi usu2+2 wena ayi khehla lami kodwa ke mkhulu yagadla ayi konakele kakhulu mkhulu kodwa ke mkhulu mhlambe sesivala amazwi ongawasho eningizimu Afrika umuntu obukelele video umuntu othanda u2+2 umuntu othanda nje ukuthi eze la ekhaya ezothola ikhubalo athina amazwi ongawagcizelela konke umuntu obukele video khehla lami elokuthandaza mkhulu baba lomuhle olungileyo uNkulunkulu wesizwe sonke wawukhona baba namanje usekhona siyakumemeza Jehova sithi thina uyaphila phakade namanje usekhona siyacela kunqobele bonke laba bantu abazenza mina ubanqobe uNkulunkulu okhokho siyacela thina sibika kuwe amen ngilana ke kwaJoe gadla senyama ngithi mina kwaJoe mina indlela engilapha ngayo akuyona ene magic phakathi yebo akekho umuntu engithi mina akathathe la uzovuka kugcwele imali angikwazi ukukhanda imali awunayo imali esheshayo anginayo imali esheshayo anginama necklace anginayo mina ini ama ring wekwaJoe mina ngilapha isintu lesi engisangingena khumbula esangingena ngisho ngakubona wena kwaJoe umngani wami noma uyinyanga ngikwazi usugaxa ama ring akho yazi ukuthi angihaleli ngisho shame angihale nokhalela ngoba lokho okwakho kanti yini mina kwaJoe ngiyiphiwe mangihambe ngikhupha into zabantu no kwaJoe bengiqonda ukusho ukuthi isizwe sakithi mhlaba wonke magumba amanomhlaba sodwa isigadla sisodwa ayi sisodwa isigadla asibanikeze inombolo bukela ichannel Dr 2+2 asibanikeze inombolo khehla lami inombolo zami zithi 072 737 8514 bese ngicizelela ukuthi iyodi inombolo kodwa ngicela ukuthi nina niqaphele ukuthi uma ningifonela busy kakhulu ngabantu futhi umuntu obaluleke kakhulu ilo muntu osuke phambi kwami ngalesikhathi ngime lapha ukuthi awungitholanga efonini make sure ukuthi isonto ngo3 ekseni sisuke nje ngibamba amafoni isonto jilanga lamafoni ufuna ukubona ufuna ukubuza isonto ilanga lamafoni kwaJoe abantu bayekela ukungena bangibingelele ke kwaJoe hlalo dabeni kwaJoe waqala nje wathi hang ngathi China ngivele ngudrop kwaJoe hlalo dabeni no kwaJoe hlalo dabeni uthi mina bengicela ukubuza ukuthi isigubhu sabalozi simalini ngiyalinganisa angicela iziqondile le bese ngiyasho mina ngithi siuFaranzau Vengram bese ke sesiqedile kwaJoe usuyahamba utetele omunye afone ungafuni ukuthi ungiqhwage sikhuluma udusi size siba bangani asingaba bangani fona wena ubuza ukuthi imbiza yamadoda ikhona yini ngayithola mina ngikuthi imbiza yamadoda ikhona kodwa enginayo le kuthiwa uzoyisola hayi uyayibo kube into nje ekahle sixoxe nje straight ngiyanithanda nonke abantu bakithi bonke abantu bathola ithuba bese kuthi isonto silisebenziseni lokufona ubuze noma ungirepotele ukuthi ngokade usuka kimi kuhamba kanjani uyayibo sisakheni nje lento kahle nokubekezelana ngiyanicela sizwe sakithi uNkulunkulu abe nani kwaJoe sigadla senyama safela amazwe indaba zabantu zakhuluma esakhuluma wakhe kuliphoyisa amaxoshwa emfene kwaloko bembola yisi sigadla ade sisho namanje sisodwa isigadla bamba ivideo